futhi umlando we-EFF akekho ngazi ukuthi iqembu eloholwa ihlongandlebe lokugcina ngci uJulius Malema iphinde futhi nalo libe amahlongandlebe. Ungcono kakhulu lapha Nkosi yami bakithi angifuni ukubaqambela amanga bonke ngoba sengingahlala la phansi almost bonke nje. Yabona nje uShivambo noMbuyise Ndlozi ayibangcono kakhulu. Bangcono kakhulu. I-articulation yabo politically ne-leadership yabo ne-respect to other people they do have. uNdlozi kanye noShivambo. Bese kuthi uMalema as a role model of the most young societal people of South Africa. He have done excellent in most of the things